Nginibingelele-ke babukele emakhaya, nginibingelela ngaphansi kohlelo lethu umgwazelo. Babukele emakhaya, nibingelela yona-ke ingwenya edla ezinye iy'ngwenya. Babukele emakhaya, namhlanje-ke sibhalele usisi la wathi ucela simsize nangu umfana emxhaphaza. Uthi usisi ucela simsize sihambe siyomfunisa lezi itifiketi zakhe kuthiwa uzoyithola kasiri. So ngicela-ke babukele isinikeleni khona-ke. Babukeli before singene ohlelweni lanamhlanje. La babukeli ngibhalelwe ubhuti isicelo wathi ucela ngimsize ngimfunise umndeni wakhe owawuhlala eNanda eMangweni. Isitolo kwakuthiwa babehlala eduze kwesitolo kwakuthiwa ikababa uMkwena. Osisi bakhe kwakuwuSindi, kuwuThobile, kuwuNtela and ubaba wabo kwakuwubaba uMhlongo. Babukeni, uma uhlala eNanda ngaseMangweni uhlala ngakhona kulesi sitolo eshiwoyo, siyacela please. Ubaba waduka ngo-1987 uthi angazi uthi uma wakhe waphathisa yena komunye umama owayehleli elinde ibhasi eya e-Eastern Cape. So umama wakhe wasacela ukuthi aphathise usisi ingane ngoba yena usangena esitolo. Wathi usisi esangena esitolo umama yase yafika ibhasi le ade ilindile. So umama wanqena ukushiya ingane, wase wakhetha ukuthi ayithathe ingane ahambe nayo. So ubhuti isicelo-ke uyena lo mfana lo okwahanjwa naye ngo-1987 kuze kube namhlanje. Ubhuti isicelo akabazi abantu bakubo and uthe Mgwazelwa ngiyacela mfowethu ungisize ngoba sengizamile nami mhlambe uhlelo lwakho ukhona ozothi mayeyibuka lento asho ukuthi hayibo isitori esikanjalo ngiyasazi. Siyacela abantu baseNanda abahlala eMangweni, siyanicela uma nisazi lesi story ukuthi khona umfana owake waduka ngo-1987, sicela ukuthi usibhalele. Siyabonga. Uhlala ngakhona la lo bompempe. Okay. All right. Gogo, ubani manje kulo? imina. Uwena ubani ufika? Uzama. Uzama wapi? Ngivulele. Vula baba. Uzama wapi lo? Uwena futhi. Bafo, khamba kanjani? Usuka uyibuyele emuva ngenze ngivulele ngikhathele. Hey baba, mababa. Hayi ngikhathele uwena. Bafo. Lo muntu lona. Bafo. Vela, sengihamba lethu. Hayi suka. Isicefe kanjani? Hayi akahambe lona mana ngifuni lana. Hayi uyahlupha lona. Vula, ngifuna usira wami. Usira wakho. Usira okunuka lo awukahle usuke lapha usuku. Hey baba. Usira wami, ngifuna usira wami. Ngiyafuna usira wami. Bese ngithathe usuku lokhu wenze lento yakho lena. Bafo. Ngikhathi noma wengane. Bafo. Awuzongikhathi noma wengane. Bafo, unjani? Siyaphila bhuti niyaphila nini? Hayi sikhona. Yebo besicela ukukhuluma nawe bafo. Ngibani wena? Oh, mina ngumgwazelo mfethu. Ngigwazela manje uzongikwazi. Hayi cha mfethu, cha nje sibhalele usisi ohlelweni lethu wasucela simsize mayelana nenkinga abhekene nayo enawe. Manje mina nginkinga mina. Hayi awusinkinga bafo. Hayi khona. Hayi zama. Hayi man awukwazi ukwenza. Awufuni nje, awufuni unginika usira wami. Awufuni ungikhokhela nemali, ngenze njani? Angithathela ukuthi ngoba mina ngumuntu esifazane. Hayi ngakutshela ngathi linda nje. Sengilinda isikhathi eside. Mfethu. Sengilinda isikhathi sengaphezu kwamandla. Sisi. Mfethu. Uzowuthola Syria. Sorry. Vula singeleke. Bafo. Yebo. Ngiyacela mfethu ngicela ukuthi usidedele usize ukuthi size ngani. Manje le nto lenziwe short amadoda. Hawu mfethu, kuyaphoqa ukuthi kumele sishuthe.
Hayi anikwazi ke phela ukungishuta ngaphandle kwemvume yami. Hayi mfethu lalela Ilungelo lami mfethu. futhi lelo ukuthi nje South Africa mangingafuni ukushuta angishuthi. Okay mfethu ayikho inkinga phela ngeke sikushuthe kodwa nje sifuna ukuthi sithole ukuthi sikhulume nawe. Isuseke le mic ke futhi ngibona ukuthi cha solungisa udaba lolu kahle ngaphandle kweinkinga namakhamera. Cha phela mfethu kuyadingeka ukuthi ikhamera ibe khona yabo ukuze kube neproof ukuthi ngempela ngifikile la kuwena. Angithi nje manje ikhamera yakhe on. Yebo. Iproof iyona leyo ke icishe ke ikhamera futhi sibonge kakhulu. Cha mfethu ngiyacela mfethu. Okay noma sozama indlela yokuthi ungaveli kodwa wena sifuna ukuthi sikhulume nawe. Phela mangingaveli usho ukuthi ngizokwazi ukuthi ngiyifihle ngenikwazi ukuthi ningibone. Sokhuluma nje madoda hayi isiphapha. Nganje kanjalo sokhuluma nje ngathi indaba ethe nekhamera ngiyifunde nekhamera. Kodwa ngalumtshela kahle udadewethu ngisabhuka umthini. Yeah. Ngamtshela udadewethu ngathi akalini. Ngeke sikwazi ukukhuluma ulibele wenza lento oyenzayo. Ngenzeni ikhamera Vula isikhathi siyahamba. Ngeke ningishayele. Ngoba sesiqedile nje. Mfethu. Yabo phela ngidlala futhi amafilimu mina ngicela ukunitshela ukuthi nje emafilimini. Siyazi ukuthi awudlala amafilimu kodwa mfethu sicela ukuthi sihlale phansi njengabantu abadala. Singenze ngazuthi singane. Ngicela ukuthi ningikhombise iwaranti ke madoda ngoba ngibona ngathi nisamaphoyisa anyani into engaqondakala yabo lona. Iwaranti mina. Iwaranti wena? Yebo baba. Uyiphepha wena? Yebo. Awu bhuti shame. Siyabonga paper. Ngoba wena uyiwaranti bhuti wami isho ukuthi ke mina ke anginalungelo lokuthi ngikuvulele. Wemfethu ima. Sivulele vula. Masisi. Bafo. Webafo. Bafo. Bafo. Webafo. Bafo. Webafo. Bafo. Usaqhubeka nokweyisa. Bafo. Wemfethu. Phela manje asifuni size senze mhlambe singene ngendluzulu yabo. Musuphusha isicapha ndoda. Okay, Ngivalile ngizela khona ngifuna imsini. Bafo. Ima ke mfethu. Sicela ukuthi usivulele sikhulume. Angithi sezwana madoda. Cha, sivulele sikhulume. Angithi sezwana. Angithi sezwana. Bafo. Azwana yini baba? Webafo, asilwi nawe thina. Nama ngini. Sicela usunderstand. Azwana. Ngibambele la sisi. Azwana. Kanjani? Makanje nakuzwana. Azwana makanje. Asizwani kahle. Ayenziwa leyo nto asikaze sikhulunywe kanje. Wena zama ungaphindi wenze into leyo yenzayo. Ungivele nabantu la ningingabazi. Mengifika ngedwa unginike imali yami ngiyisa ngithi. Lesikhathi esiqala sezidili nawe. Ngifika namadoda ke manje. Vula phela sikhulumeke mhlambe. Ngifuna isira yami. Vula sikhulume. Emsebenzini into yenzayo. Okay mfethu. Ima phela imake. Siyazi ukuthi ubalekela umsebenzi wakho mfethu. Kodwa besicela ukuthi sihlaleni phansi sikhulumeni. Ayihloniphane ningi madodana nami ngihloniphana umsebenzi wami nami ngihlonipha umsebenzi wenu. Yebo, yebo, asinankinga. Bonke. Bafo. Ngizokudlula lesi sicapha lesi madoda siphume bese ngithi sishayelele nginikisa nomniki ipikili ukuthi ishayelelani la. Ima mfethu, wemfethu. Ngizothi ishayelelani. Ima phela usilalele. Sizothi sithini asilwi nawe, yes. Into esiyicelayo ukuthi sicela ukuthi sihlaleni phansi siphume nesolution ukuthi usisi usizakala kanjani. Manje mawulwa ngeke sithole isolution mawenza kanje. And usisi uyachaza ukuthi akalwi yena. Nathi ngokunjalo asilwi. Yabo? Kodwa ngendlela owenza ngayo izosiphoqa ukuthi size senze ngendlela ebesingayifuni ukuyenza ngayo. Angifuni umsini. Angizwani ngathi. Ngeke sibanga umsini. Soxabana, yes. Soxabana. Ngoba niyazi ngizwana into kanje. Soxabana ngempela. Siyacela. Ngeke mfethu size sikuveze. Sicela ukuthi usiphe ithuba sokuthi sikhulume nawe. Anginazi inkambi zethu. Siyalibonga itiye lakho mfethu. Azizwa positive. Sifuna itiye. Sifuna wena thina. Siyacela mfethu. Asili. Hayi bovula bo. Okay. Lokuthisha amakhamera akho lwazivele. Mfethu ayikabi. Ungenza ngalendlela wenza ngayo uyifihla ubuso ngoplastic wakho ayikho asinandaba thina. As long masikhulumile nawe. Sicela usihlalise phansi ke baba. Ngiyayihlalela phansi. Ngihlaliswa yimina phansi.
into enganenzela nganika nazo iy'tuli ekanabo ukusula Cela sihlalise phansi asili bafo khumbula ukuthi thina asili nawe bafo ngicela ume la khulumani-ke nisho nikuzele shesha ngapha bafo phethe cela usondeleke mfethu kade nawe ngibangaka kanjani ngizogcwala indlu futhi nonke Hayi, la eh. sizokhuluma naye anti sizokhuluma nawe bafo naye uzami phethe cha wemfethu musu kuyenza lento yenzayo musu kusiphatha ngithe kanje ngifuna ungena endlini langena ngithi musu kusiphatha ngilungile kanje silalele phela silalele ukuthi size ngani size ngani angithi uyazi size ngani ngoba ngey'nyawo noma ngize ngemoto okay lalela bafo la sihamba usisi uyicomplaineni yethu yabo uthi wena khona la eningazwani khona kodwa-ke ake ngiyibeke kusisi indaba alichaze kahle sisi bengisacela ukuchaze hayi noma nikhuleka ngizokubambela ubhuti lo savumelana ukumazi kwami ubhuti ngamazi ngomngani wami yebo mengimazi ngomngani wami amenzela isira ememenzela isira umngani wami engitshela ukuthi kunobhuti la wenzelana isira nami ngempela ngitshengise ubhuti mengifika ubhuti ngiphethe u1.5 ngimnike ethi uzongenzela usira okay mase ecela u500 wedrink ngamnika no500 wathi ngibuye after 2 weeks uzoqala ama-class lapho okay nangempela ngahamba ngabuye after 2 weeks saqala ukufunda mesifunda kwayindawo asafunda kuyona ngithanda kahle ngoba kwakuyindawo nje esedlangalaleni nje ebhedayo okay iyabheda vele indawo iyabheda indawo yebo sisi mfethu ngicela umunike ithuba safunda emva kwalokho wathi kuzoba inyanga eyodwa mesiyaphuma isira yami yebo emva kwenyanga ngabuya ngeza kuyena ubhuti ngamtshela ukuthi isira wathi angilinde ngalinda until namhlanje ngisalindile uthe angizoyithola isira usuney'nyanga engako ulindile ezu6 ngingayithola isira uzoyithola vele akungatshiwe inkinga mengifika uyangeyisa nje uyangidelela nje webafo hayi wena udelile Webafo. awukwazi ukulinda funda ukulinda bafo Kade ngalinda. bafo kade ngalinda hayi kabi ngicela mina ukukubuza ukuthi usiri uthatha 6 months yini ukuthi ukwazi ukuthi uthole lalela bhuti ake ngikhulume nje iqiniso njengomntela yebo laphana masisebenza asisebenzi ngosisi yedwa ehe sisebenza ngabantu hayi ngaye ngeke sisebenze ngendlela yakhe kunendlela yokusebenza lapha ehe so abantu esisuke sinawo i-database thatha labo bantu labo sibalo leso abantu abaphumileyo mangabe engakapheleli bese siyabathatha bese bephelele beyo-aplayelwa isira bonke kanye kanye ngamtshela ngathi akalinda ngamtshela nanga ngathi akakwazi ukulinda and labo bantu thina esibafundisayo wemfethu kodwa esibafundisayo kwingulu le-security school yes esibafundisayo labo bantu labo bayakwazi baphumelele kanjani na siyabafunela umsebenzi basebenze lo ngendlela enza ngayo ngeke sikwazi nokuthi simsize simfake emsebenzini nginika imali yami ukuthi ngiyokwazi imali yami wemfethu kanjani wase uphele u6 months nginika imali yami angithi sekuphela u6 months ufuna imali yami ufundile man nginike imali yami kushuthi u500 loyo owokufunda u1.5 awubuyele ngakumina ke Hayibuyi imali yami kahle. Sisi khululeka yabo nje njengoba sekukhona thina imali yakho uzoyibuyisa njengoba injalo webafo ngizisilima kakhulu bhuti yakho wayisa kanjani bafo yazi ukuthi kusasa uzogcina lo muntu engibophisa webafo ngizokubophisa vele uma unganginiki imali yami uzosibulalela umsebenzi wethu webafo umsebenzi abantu bayasizakala kwingulu le mali uyazi ngayithola kanzima angisebenzi ngathi ngizoyiphanta imali nangempela ngakwenza ukuthemba ngayiphanta ngangikuthemba kodwa lutho namanje webafo ayibuyi imali yami awuke ngibuze u6 months wonke ulinde usira unamanga kuyikona lo akwazi ukubala lo unamanga kwakuyinini sengifike kangaki mina la mangabuza omakhelwane bakho ikangaki ngiqiqa la mina ufike ungivalele ngesicapha ukhuluma ukweyisa sekuyimini isilima ngisilima mina manje kodwa sasivumelane kahle ingoba wena nomngane wami kwento anyenzayo shuthi ngethwa yena ayithola isiri nami ufuna ngenze njalo lento anyenza nobabili woza siyenze lento woza kuzonginika usira wami woza siyenze asiyenze lento anyenza nomngane wami ngoba uthola usira yini le le anyenzayo leyo ngafu asiyenze manje uthi uyahlambalaza manje engonya yenza indaba nje uthola usira mina ngawuthola GBV lo muntu uzokhuluma kanje yini esiyenza ngoba wena lento shuthi ngiyayenza wena uthola shuthi usira kukhona indlela owenza ngayo kubantu besifazane ingakho udila nabantu noma umxhaphaza ngoba kuwumuntu esifazane senza ngendlela noma khona wena into oyifunayo kusisi
bonke abantu abasuke befikile lapho sibasizayo siza ngendlela yodwa. Ngeke usisi alinde 6 months sonke. Konje ungana malindanga 6 months. Nangu Washeshe wawuthola usira wakhe. Ayikho yena wabasohlwini labantu ababekade sebevele sebelindiwe. Shuthi kwakuvele baphuma bona bewu6. Kwagcwala leso sibalo sabantu abawu6 bakwazi ukuthi ke behambe. Wena linda nawe khona lo 6 lo uzofika ehlandleni lenu nikwazi nihambe nilapha. Musuzongihudela la wena. Wemfethu. Usakhuluma nokweyisa. Wemfethu. Uyabona ukuthi awuhloniphi. Indlela okhuluma ngayo. Nyamo akahloniphi. Yini noma umthatha kancane umuntu esifazane? Woza siyenze lento ofuna siyenze ishenze nongana. Woza siyenze. Manje uzothola usira wakhe. Cha phela ngithi uwena owenza ngendlela usisi angayithandi. Izinto uma uyifuna uyithola ngaleyo ndlela leyo mina ngisiyelo nhlobo leyo. Ingoba indlela owenza ngayo ungitshengisa ukuthi umngane wami wamnika ngayo le ndlela. That's why ngithi nami woza. Sonke. Uyanginika noma senza lento noma ngikhokhela imali yami kupha sikwenzayo. Uzonginika imali yami noma siyayenza lento bese unginika usira. Uzothola usira wakho. Nini kanti ngaqala mina manje salindeni. Akuphuma imali yami. La ndoda. Mali yami. Wendoda. Lalela. Ayifuna imali yami. Cela ngilalele. Webafu. I1 kg kashukela. Webafu. Wawuyithi imali yami. Angicela sizwane kahle. Angithi imali yasizwa ayithatha. Wakhokha. Ayithathwanga mina wakhokha. Imali. Why wayengekhenza ukuthi ngikhokhe ngoba wafika nendaba yasika ngoba wena. Phela mina ngizomsebenzi wami. Umsebenzi wakho phela ubuyisa imali yami noma unika usira. Wayibeka phansi. Usira linda. Nini kanjani alinde kuze kube yinini? Imhlola le. Ngeke mfethu ngeke. Ukuthi ngoba ngiyamazi uzama ngiyamazi. Yazi ngingashona ilanga. Umazi kanjani? Uzoshona uzashona kila. Ngiyamazi. Awushona ilanga ngoba uyangaza ngizo. Samgavu. Asho sizoshona kila. Lalela. Wemfethu. Lalela-ke. Ngempela yabona namhlanje shuthi uzomela uyikhipha. Uyabona namhlanje. Uzoyikhipha imali yami namhlanje. Uzosho ukuthi imali kasisi iphi noma yabo kumele kube kabili. 1 uzoyikhipha imali kasisi noma uzomnika usira wakhe manje namhlanje. Uzothola kanjani usira manje? Thula imbudane. Thula. Kumele ngiyithole. Cha phela mawusothi mina ngikhuluma imbudana angikwazi ukuthi usuqonda. Kumele ngiyithole ngikhathele mina wena. Ima awusondele la mfethu ukuze mhlambe njengoba ima. Baba. Angikudonsi kanje. Kodwa kuwukuthi uyayisa. Ngicela ngivule nganivulela la. Manje ngizongibamba ngizidlozana la ngaphakathi. Hayi lalela baba. Cha ukuthi indlela okhuluma ngayo nathi asiyithandi. Hawu. Ukhuluma nathi engathi singane. Kancane kanje ngoba umuntu wesifazane. Hayi namhlanje ngeke ngizokukhombisa. Ngiyifuna imali yami. Lalela. Awukhulumeke ukuthi kwenziwa njani ngemali kasisi. Ukuthi uyindoda kusho ukuthi uyindoda la kwakho. Uyindoda la kumawe nganyakho ayimini. Uyindoda kumawe nganyakho ayila kumina. Ngifake hayi awuqaleke awuzami imasisi miyeke. Sisi. Cela wehlisa umoya. Wemfowethu. Lalela ka wenzeni into eyodwa. Uyamnika usisi imali yakhe noma umnika usira wakhe. Uzothola usira wakhe. Khuluma nosisi. Nini? Ngothola nini? Chazela. Walibela usilekhu nje noma plastic nje wena. Nini? Ngizothola nini? Ngiyangibambeza ngifuna ukuqhuma futhi yabona angiphumeli manje. Wemfethu. Yabo uyayisa. Uyayisa ashayiwe. Yini manje noma ufuna size sikubambe ngezandla. Ukuze ubone ukuthi serious. Ashayiwe. Manje ngizela nezinkinga yabo nje indaba kazama nje. Uzama ngamtshela ukuthi akafunda ukulinda. Selinde isikhathi eside. Lalela ke mfethu. Yazini. Makuwukuthi usira kasisi awuphumi. Komele senze iplan yokuthi khona into yakho ekumele siyithathe ukuze ubone ukuthi uma niyithatha ngekaphinda usira wakhe. Ini? Nesitifiketi sakhe ngekaphinda. Phela ngizodayisa. Eklithi ngizodayisa ke. Okay, wesithi. Ngishuthu wami ngine TV. Sis. Ngine microwave. Lo ngithatha microwave the fish ne stove ne TV. Uzongikhiphela imali yami. Ngekwenze. Uzophuma 2000 wami. Ngeke. Lalela. Uzophuma uzobona. Lalela ke bafo. Yabo la. Angifuni kube ngazi ukuthi mhlambe siyakuhlukumeza noma mhlambe sikuthatha kancane. La size ngokuthi sizosiza usisi and imali kasisi sihlale kuwena for almost 6 months. Usisi imali yakho uzoyithola. Hayi imali yakhe, isitifiketi sakho mfethu, lalela mfethu. Ukuyiprocess lo muntu lona. Iprocess ka 6 months. Uma nibuya buyani namaphoyisa. Niphethe newarrant.
Siyasebenza Warrantani, ngewarranti. Usuthi bela usijwayela usitshela ngewarranti. Ulala amantombazane. Yini manje? Ulala nawe uyaqola. Owangibona, Yona warranti. owangibona. Yindaba ungana metholile isira. Owangibona. Yindaba ungana metholile isira mina ngangayithola mina. Ngoba Isira inxeba. Isira inxeba. Baba. kungani? Webaba. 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 Waza nami ngikunye lento ungana makuya yona. Waza uzonginika usira wami. Awukahle futhi ukuthi belikhombana nosisi phambi kwethu. Akakwazi ukukhuluma nami. Njengoba umkhomba Uyawazi. ngomuntu. Awukwazi ukukhuluma nami ngani. Kade ngaqala ngiqqa mina lana ngikhuluma Wemfethu. kahle nawe ngincane. Namhlanje ngincane. Umuntu lo okhipha imali yakhe wayinika wena. Isihlale kuwena for 6 months. Usisi ufuna ukuyofuna umsebenzi ngosiri. Sizobatholela umsebenzi. Benza Nini? kanje kodwa ngeke unuke lo. Uzomtholela umsebenzi. Usisi lalela mfethu khona la wesisi khona la angakutholi khona kahle. Usisi akafuneki ukuthi wena umfunele umsebenzi. Usisi ufune usira awukhokhela imali. Nini? Le office. Nini? Njalo ke webhuti mina ngifike uhleze shonje. Hlezi nje kwaze kwaphela 6 months ukuthi sebephelele nesibalo sabantu abazokwazi uku-apply. Asikwazi uku-apply line ayedwa. Mfethu. Kade qala ubhuti ukufona angithi namhlanje usafona. Wesisi. Asike senzeni kanje. Asike sithi ukucosha la endlini ukuze abone ukuthi ubhuti adlale. So okay sho siyaqala ke. Imake imasisi. Izingaqali leyo nkonzo liqala nje manje. Izingaloko. Imasisi. Izongenzani Webafu. Bafu. Ngofuna imali yami. Ngoba kuyafana nje ungayithatha ngokutholela isiro uyifunayo. Mabafu. Lalela. Ngizama kwenye indawo hayi. Lalela bafu. As long as uzothola imali yami. Bafu. Lalela. Usisi is either uyamnika usira wakhe noma siyaqoqa la endlini. Futhi asikuncengi. Futhi asikubuzi siyakutshela. Ngitheni mina ngicila iwarranti kunini. Baseqaleni. Yabona ke usuzongicika. Uyayisa. Usuzongicika ngalento yakho. Uyayisa nakho lokho. Wena imali kaSisi iphi? Iwarranti. Ufuna iwarranti la endlini. Awukhulume ngemali kaSisi. Imali yami 2001. Khuluma phela ukuthi uphi uzowuthola nini uSisi 2000 Imali yami wakhe. khuluma. Sengikhathele. Okay. Lalela Sisi. Ngivumele ngiyabala. Cela ngivumele. Ngincoma zisijwayela kakhulu. Angindawo. Kamera usuke lapho usuke kamera yakho lapho. Sisi. Imali. Leyo nto leyo. Lalela mfethu. Imali. Hayibo. Ayenza lento leyo sami. Angizofuna ukukhuluma into ephela ufune imali yami. Ngitshela nisebenza ngayo le thimba lapho. Lalela. Hayibo futhi. Sisi, ngicela imali. Wenzama usukuyazi Wemfethu. Abusumamphathi wena. Don't. Imaba. Usuzongiphatha zona amakhamera akhe ezoyenza. Awume baba. Asilwi nawe yazi. Asilwi nawe imba. Unamandla. Bafu. Unamandla. Bafu. Yaba. Wendoda. Bafu. Indlela osebenza ngayo le thimba lakho lena mfowethu. Baba. Indlela osebenza ngayo le thimba lakho lena mfowethu. Yami. Lalela. Noma imali yami. Asilwi nawe yazi. Ungishaya nje mfowethu, ungishaya. Lalela. Abakushaya. Shithi ngamfile ngenze Akekho ushayile, akekho ukubeka isandla, musuqamba amanga. Akekho ukubeka isandla. Yabo uyafuna ukubona mase kuthi sikushaya ukuthi ukushaya umuntu into enjani. Ngizonibopha phela ubani uzongihlasela shothi akuthi ngizongihlasela. Lalela ke bafo. Awukhulumeke. Awunendlela ukukhuluma na ukwazi ukubuza ukuthi yini into ofuneka yenze. Webafo. Sira yami ngithi manje akafike. Awuchazeke ukuthi ilokhu njana kaSisi before sizenzele la kwakho. Kahle Ngihamba nazo zonke lezi. inhloso yethu asikho lapho ukuthi chaza ukuthi imali kaSisi iphi noma usira kaSisi uphi. Zama ngiyacela. Cela wehlisa umoya. Yabo indlela okwenzeka ngayo. Akuyona indlela engangithi mina kuzosetshenzwa ngayo le. Akusiyo. Ngiyacela. Ngicela wehlisa umoya ubekezele. Bhuti wami. Ningofakazi ke balokho ngikhuluma njengamanje. Ngicela ukuthi ningibekezelele amasonto amathathu. Dadewethu ngizofonela e-office. Awu 3. Kade kukhona no 6 months ngaphezulu. Usaqhubeka ngosihlile. Yazini. Njengoba ngisho kanje nizobuya nina. Mhlambe seniphethe nephepha elikhulumayo. Awuzame ngenye indlela amasonto amathathu. Mina ngizoze sho ngifonela e-office. Cha, amasonto amathathu maningi. Usiselinde 6 months. Kwelesibili. Liyadlula leli lizayo lamhla 25. Uzonjani? Ilona ke kasebenzise lona. Uzonginika imali yami noma uzothola usira wakho sisiwami. Nini? Ngizozama nami ukuthi ngibapressurize ngalena ukuthi bekwazi belungise usira wabantu bangicount akusena yethu sisokhala kanjeni. Okay. Phela nami lakufunga nakuseke kuzoba ngathi manje inkampani yethu ayisebenzi ayikhiphi iservice erathi kubantu. Bafu. Izovalwa inkampani yethu. Ngiyacela into lena iphelele la uyisuse futhi nakuma camera ngiyacela futhi wami. Bafu. Ngoba siyahlazeka manje. Bafu. Yabo. Asilwi nawe. Usizwe kahle. Ukuthi Sisi uyamuzwa uthini? Ngiyamuzwa. Uyawulinda lesi sikhathi asishoyo noma
ufuna ukubamba something kukwena. Ngizokulinda. Uma ukuthi ngiphinde ngiyabuya uyaqhubeka ngesilima ngenze njani? Khuluma phela umsakazela amehlo. amehlo. Uyaqhubeka ngesilima. Ungathi kusakaza amehlo. Wenzani manje? Ngiyakubuka. Ngikhuluma nawe ngenze Nangu njani? umuntu okhuluma naye. Kade ngaqala uqiqela ekhaya. Angithina namhlanje Khuluma. ngisala ekhaya. Ngenze njani? Ngichazele, chaza Wathula la. manje. Fakazi bona. Angithi ngithembi nizobuya nizela. Finish. Nini? Nini? Esontweni lesibili la mhla 25. Sisi, Uma ingenzeki leyo nto leyo seningenza ke. Ngizobuya nabo ngiphinde ngibuye ngamaphoyisa ngaphezulu. Noma ungenzani uma ubenamasosha. Lalela Ami baba. yonke eSouth Okay. Africa uzena. Lalela. Silinde. Lalela. Udaba lwabo Baba, ngicela ungilalela. kuyaziwa. Ngicela ungilalela. Sike sifike la sithole ukuthi awumsizanga usisi. And yabo la endlini so clean. Sisi, Siswami ngicela ukuthi zama ubekezela. njengoba eseshini. Akungabi Ayikho inkinga. iyobhiyo kanjeni yabo. Ngicela manje sekugcina nomakhelwane bayaxaya kwenzakalayo. Mfethu, umthembisile ukuthi esontweni lonjani? Lesibili. Lesibili ngeyimhlaka? 25. Okay. Uyabuya uthola isira yakho. Sisi, Uma ungayitholi sinze mamenzi ukuthi ekwazi ukuthi abuyelwe into zakhe back. imali yakhe yonke. Yonke nje ngokuphelele. Uma ukuthi ke sesiyohlangana ngalo lelo sonto. Cela ungabisizi. Hayi Kodwa wena sikhuleka kuzofika thina. Isira yakho Sofika iyeza nawe ngoba futhi. yazi futhi into eyenziwa lapha la kuthina enkampanini yethu. Abantu abafundile siyabenzela yonke into sibatholele ngisho umsebenzi. Baningi bayalinda. Abanye balinda ngisho o 7 months. Akafune emsebenzi ke yazi. Wenzela umsebenzi ngafuna umsebenzi. Lalela, uzoyifunela yena ndlela yakhe. Ninawo connection ngizothola umsebenzi. Uzothola umsebenzi Connection. ndlela yakhe. Wangifundisa ngoba mina. Ungazoyitshela usile wena. Ngiyazi ngosilo wami uzobenza njani. Musuyitshela usile. Sisi, cela sambeni. Siqedile bese kuzelela ekhaya. Ngiyabonga. Lo buyisele ifinance bus lapha le uthathe khona. Nayi ngizoyibuyisela. Lalela, awuzama ukuthi uqoqe endlini. Qoqa la indla yakho le mahliphi. Ngizobuya nge 25.